Zikhona iphutha esilenzile la. Angisabuzanga ukuthi uShoprite wakuphi lona. Ngifuna ukuphinde ngifone futhi ngikhulume naye lo mkhulu. Hayi lo ngeke ngathi lo bengambopha ngempela ayibo. Ngathi bengambopha lona ngeke. Come on. Sayibambe ngani manje ifoni lomkhulu. You have reached the Ngifuna ukwazi ukuthi uShoprite wakuphi. Hayibo kanjani manje? Ufuna ibambe lo mkhulu ifoni. Seboshiwe lo. Ngathi bengambopha ngempela. Bebeqola abantu la. Yep. Angis? Oh ngisacela ubuyele kulosisi lo bekade kusize ekuqaleni lo security. Ngisacela ubuyele kulosisi obukade ungikhulumisa naye ekuqaleni. Oh. Mnikezi ucingo. Chazela sisi yonke into. All right. Uyivalelani ifoni manje? Thatha ngavali ngizobamba. Uyivalelani ifoni? Ngathi bengambopha lo. Oh. Unjani manje? Ngiyamkhalela. You have reached the voice. Hayi ngeke nangibeke seyidropha ke manje. Hawu lo mkhulu mzana manje. Abambophe. Hayi ziyakhala ke manje. Lo. Ngimfonela ngilokhu ngimfonela. Hayi bafethu ngathi. Baba, ingathi ngidizwe ke manje. Ngicela ukhiphe wena ke baba. Angis? Ngicela ukhiphe wena ke manje. Kanjani manje? Ngisaphise kakhulu lo sisi manje. Saphise kakhulu lo funa ukukhuluma. Manje ngisabambile ulali manje manje. Oh Khona abantu baphumela bona ke manje. benzani? Bakhona abantu baphumela bona bandiniza ukuthi basize. Manje lo sisi saphise kakhulu manje. Sasiza abanye abantu. Usisi. Awume kancane mhlawumbe zokhuluma ngayo lezi indoda. Athi ukubhizi kancane. Okadrop. Ungadrop. Wasiyayifuzela manje. Ziyakhala. Ziyakhala ke. Okay bafethu. Okay. Manje sengizothini manje? Ngeke asifinde simfonele bafo. Ngeke. Ziyakhala ke manje. Right. Hayi ngeke ziyalela ngeke. Okay bafethu. Manje bese uphathi bani asekhohlwe. Ngisazi. Uba Four, four. But Timbo. So ayingeke angisazi hayi. Sobona. Mhlawumbe ngigaqisha uphu. Hayi lutho ngeke mhlawumbe hayi. Njengoba sefuzela nje mhlawumbe zaka. Yobese okay bafethu sacela ukuba nefollow. Like hamba ngosakhamera lapha ku YouTube channel wami ngeza namanje. Fine.